Sanibonani, namhlanje ngikhuluma noShangase la ngime noSisi engicabanga ukuthi waseMaritzburg. Yebo, uNoseMaritzburg. Usisi kuba igama. NgoNosipho ngwachonca uMagambusha uShayima Mfoko umabhala ngazibabanye bhala ngiyopethela unyongade izinto eziyemhlubulweni inkosazane yamafungwase wakoMamadlala. Namhlanje nibekwa yini la kaMkhizwane ngoba sinibona igcwele kaMkhizwane ezweni senkosi uShangase. La kaMkhizwane tesibekayo bese socacisa induna yethu ukaMajola ozocacela ubhuti Mshovo uShangase bala ekhaya. So bese sobungaza nje kahle kahle usuku lakhe lokugcina nje emntombini bakhe nkosami sihambisa nasemshadweni ahambe kahle njengentombi. Hayi siyabonga kakhulu. Ngokwakho ukuthini ukuphawula nje ubuhle obenzekile la ungathi ngokujaja uthini? Yinhle into eyenzeke la kaMkhizwane nkosi yami ngathi ngaqhuquzela abantu abaningi kakhulukazi amabhungu ensizweni nasentombini angisho ukuthi intombi zilahlele emabhungwini kodwa nje into enhle into eyenzekalayo isinto sisaqhubeka futhi singasiqhubekisa ngalendlela uma siqhubeka siziphathe kahle nathi sizintombi. Ngiyabonga. Yebo siyabonga kakhulu sisi ibone suku oluhle. Ngiyabonga nani ibone suku oluhle.